I think about 3 years. Mangimthola nami ngamthola khona la ku TikTok. Saba nebhizinisi ke mina naye ebesiphusha izinto ngalendlela esiphusha ngayo. Sahlala nje no Shoti saba right. Mina ngimbiza ngo Shoti. Zenzeka igameko la ngibona khona ukuthi mhlambe akuhlali kahle. Ngimkhuze ukuthi ayishoti la ungenzi kanje. La yenza kanje. Ngoba angisuwo umuntu oactive kakhulu ku social media but bengikhuluma naye la ngibona khona ukuthi akenzi kahle. Nala enza right khona bengiphinde ngikhulume naye futhi. Sahlala ke na isikhathi eside uShoti. Esikhathini esiningi ke benimbona ahamba nomfana omncane. Bekumfana mi ke loyo. Ilasibone yami. Ashutha nayo uShoti angigadela umuzi. Ngumuntu nje o resourceful ukuthi mangingekho kuba uye nje oba busy. La egcekeni. So manje la ebelele khona ngiyafisa ngathi ngahamba ngiyomvusa ngimtshele ukuthi Shoti ngicela usondele mfethu vela. Bengicela ukuthi uvele mfethu. Ngiyafisa ukuthi ngathi angavela somewhere. Ngiyafisa. So bafethu bengicela ukuthi niyiyeke lento le. Ngiyanicela bafethu ngicela niyiyeke lento le. Ngiyanicela Bojiyane Sikhova neThimbalini ngiyacela bafethu ngicela niyiyeke lento le. Please. Ngiyacela bafethu. Ngicela niyiyeke. Kungaze kuphuma omunye umphefumulo futhi ngoba last year ngathola icall ekubantu abaningi bathi mfethu kuthiwa kunomuntu osedutshuliwe. Mangithi ngiyatatazela ngiyafona ngiyamthola uShoti kuthiwa lowo muntu lowo uDubula. Umoya wami wathi ukwehla kancane. Kodwa ngibhlungu ngoDubula. Namhlanje ngisemsebenzini ngithola enye call futhi ukuthi sekukanje. Ngiyacela bafethu. Ngicela niyiyeke lento. Iyekeni bafethu, iyekeni please. Angeke uzufe. Angeke uzulimale ndawo uma ungakhulumi. Ngicela ningene ku TikTok nizenzele i-content ngamaqhawe wenu o ngengoma eniyithandayo please. One is more than enough. Ngiyacela bafethu ngicela niyiyeke lento le. Please. Ngiyacela. Ngicela niyiyeke bafethu. Ngicela niyiyeke. Hayi mwanami ukukhululeka mfethu. Sibhlungu sonke labafethu yabo. Jiyane bafethu ngiyacela Sikhova. Bafethu acela sivale nabo live yabo. Wana mhlambe ngiyacela bafethu. Ngiyelutho ngiyacela bafethu. Esibavale nabo live mfethu ngiyazi mwanami ukuthi unikiwe imvumo mfethu abumndeni. We appreciate that mfethu but khulumeka izinto eziningi ezinye ngamina ziyakhulumeka. Nizodala more inkinga. Ngicela nisimele kancane sivale labo live bafethu. Siyacela. Singaze sikhulume nathi izinto eziningi. Siyacela bafethu. Sizobuya ko live sibashayo live sikhulunywa nje bafethu. Asimeni silalela ingoma but ake simeni uyinkulumo. Yabo? Siyacela bafethu. Sibhlungu sonke la bafethu. Yabo? Sisemanzini sonke siyakhala so. Ngikhulumile nalo mfethu. Bafethu. Ake sivale labo live ngiyacela. Ngiyacela bafethu hayi kahle. Yabona nje mfethu. Yeah, Clive ngizovala mfethu. Ngizovala inkinga yami ukuthi kunabantu abaningi abangithintayo eceleni and bekumele ngiyenze ibe clear yonke lento le.
ngiye ngacela ke kumndeni ukuthi ngi-announce. Bengicela nje ukuthi ngikhuluma amazwi okugcina. Cela niyeke lento bafowethu, iyekeni lento bafowethu, please. Iyekeni lento ukuthi nihambe nikhuluma nenza ini nani nani, iyekeni lento le. One soul is more than enough. One soul is more than enough. Iyekeni. Skova, Gianni, nebandla nonke iyekeni lento le bafowethu. Ngiyanicela bafowethu. Cela ukuvala live. Gianni. Kulungile babhemi. Kuyazwakala mfowethu. Hayi kuyazwakala bhuti uThabanga mfowethu hey. Amadoda sengizohasha abantu manje imbongi yami iqhawela amadoda. Hawu. Hey. Iyekeni. Umalume uyazi umalume ungiphoqela ukungena ku-live namhlanje bengingafuni wangiphoqa kodwa ke akusenani. Bezovalelisa shothi kumina kulungile babhemi. Bafowethu. Kulungile mfowethu. Uma ngabe awukazi umbona umuntu othule eduze kwakho, umuntu ozohamba uyowasha igazi lakhe, bebuza mina. So ngicela niyeke lento. Ngiyawuvala live bafowethu, ngicela sihloniphe umndeni wakwaMvelase. Ngicela ngicela sibahloniphe kakhulu bafowethu. Thank you. Siyabonga mfowethu, siyabonga. Sure. Khuluma-ke insizwa ebihlala nayo uSiqiniseko. Ngiyakhumbula le nsizwa sake samvakashela uSiqiniseko kune-interview esasoyenza naye. Enye insizwa le ekuyona esayithola laphana ihleli naye. Lokho ekuchazayo kuchaza umuntu obekuyena obehlala naye. Bonile-ke ividiyo esekhulethe ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi insizwa idutshulwe i-live khona-ke ey'nkundleni zokuxhumana, sikakhulukazi laphana ku-TikTok. Abantu abaningi basola zona-ke izinto abezenza ku-TikTok, njengoba abanye abaculi bebekhala ngokuthi ufaka inhlabathi eparishini labo, isikakhulukazi abaculi asebephezulu, kanti futhi abantu ubuye ngabahloniphi. Ziningi iy'nkulumo ey'khulunywa umlaleli wami, kodwa-ke njengamanje sicabanga ukuthi isikhathi sokudlulisa nje ukuzotha sihloniphe leyo nkathi leyo yomndeni wakaMthembu ukuthi-ke bekwazi ukuthi badlulise noma-ke bakwazi ukuthi baphole amanxeba, okunye nokunye sekubuye kubonakala. Kodwa-ke mawukuthi izinto zaku-TikTok bafethu, siyacela ukuthi uTikTok niwusebenzise ngendlela e-right. Lento engihleli ngisho nengangihleli ngisho ukuthi uTikTok usebenzise ngendlela e-right ezokusiza noma-ke ekwazi ukuthi igcine ikusiza, njengoba-ke kuke kwenzeka naphambilini kwaphinde wasola yona-ke indaba ka-TikTok. Bafethu siyacela ngempela iy'nkundla zokuxhumana niy'sebenzise ngendlela e-right. Akunilutho ukuthi ku-TikTok mangabe ungene uyidansela iy'ngoma noma ungene ukhulume noma iliphi ihlaya olukhulumayo. Mawukuthi awunawo amahlaya, ngena phela bese wenza lokho okwenzayo uyithulele. Kodwa-ke leyo kuthuka abantu bafethu siyafisa ngazi ukuthi ingaya ngokuhamba ihoxe noma-ke ihoxe, kungabe ukuthi futhi siphinde siqanywa ingozi eyodwa ebese kuphinde kuba nento ekukhalwayo. Uma kukhalwa nje akukhalwe kuthiwa awu cha hayi besimazi noma mhlambe besimazi bese kubalwa lokho nalokho. Njengoba-ke abantu benezinto ey'ningi njengamanje abay'khulumayo ezingezinhle, awukwazi ukuthi kokunye uphike ngoba-ke bakhuluma izinto ekuyizona futhi abezenza. Ngana kwethu ngaphandle nje kokusho isikhathi sakho, mina nawe sihlangana laphana kwi-comment section ngizuvula lakho mayelana nalolu daba.